Namhlanje ke sithola indaba engekho mnandi ngawucebela inkosi Mthembu odlala indawo kaNyawo kuZalo. Before ngiwusoke isitori sakhe uNyawo, ngizothanda ukuthi ngibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, thande subscribe le channel niphinde uklike ibell for ama notification. Namhlanje ke sithola indaba engekho mnandi, indaba ezibhlungu ukuthi uNyawo uzoshiya kuZalo. Lezi indaba ke beyipublishwe yiwo lapha nama websites adila ngalo uZalo, and bezikhona even na Twitter and even shoma page uZalo beyitrenda ukuthi uNyawo uyahamba kuZalo. Bakhalileke impela abalandeli balo kuZalo ngendaba yakhe uNyawo ukuthi uyahamba kuZalo. Abazange basigaya information uthini imbangela yenza ukuthi uNyawo eshiye kuZalo. Even uZalo ke nalikaze la confirma ke indaba yakhe uNyawo ukuthi uyahamba, even kwanaye uNyawo akaza iconfirma ke indaba yakhe uyahamba. But lezi indaba impela zivuke ngazo sayithola, even last week sibonile impela itrenda ku lapha nama page alo uZalo kuma group, even shoma websites ukuthi uNyawo uyashiya kuZalo. Nethemba ukuthi uZalo luzositshela ukuthi ahlezi khiphani ngaye uNyawo, ngabe uyahamba or akahambi. Nami ngizokwenzela ke research makhona engikutholayo ngizobe sengu-update. Lama source asitshelile impela lezi indaba zakhe uNyawo ukuthi uyahamba. Lama source sijwayele ukwasebenzisa ahlezi sitshela information ukuthi ubani ofikayo kuZalo, ubani ohambayo, basinya even shama teaser. But makhona impela engikutholayo impela ngizobe sengu-update. Indaba ezibhlungu impela lezi ukuthi uNyawo uyahamba, if ngempela ehamba because siyamazi uNyawo ukuthi i-character impela ethandwa abantu abaningi, i-character nje hlekisa futhi sinesikhathi efikile kuZalo. So ngizoku-update makhona engikutholayo. Cethu ungakhohlwa ukuthi like le video ngithi ke nje danke, ngiyabonga.